black dance fethu mshawe number black dance. Yeah, I'm doing the Afro house, African tribe kwaito music, which is a genre engizakhele mina. Yeah. So I want to ask, why Leo genre? Because there are so many. We have gospel, we have house, we have home even now. Why divert to that route? Njengomculi osemusha osafuna ukukhulisa abanye abaculi kwigame nosafuna ukuqhamuka nento entsha kwigame. So ngithe njengombhalo okwazi ukubhala zonke ingoma. Yabo, ayike ingoma engakwazi ukuyibhala masikhuluma iqiniso. Hip hop house whatever. So mina ngichoose iAfro house ngase ngayimixa neAfrican tribe. Ikuyiquite level ikhona ke quite already kwigame. So ngitheme ngabe ngizakhela lo hlobo lami nomculo ngenxa yokuthi nginale feeling yokuthanda umaskande. All right. Yeah, so ivoice yami ngisebenzisa kwi-house but ngendlela yamaskande but nge-creation yami. Angisound njengomunye umuntu ngu-black dance nje uno-black dance nje indoda ephinifa. Yeah. I was about to ask. I was so confused. Iphinifa. What's that about? Iphinifa ngumuntu okhulisa umama. As a single parent. Yeah. Leyo ngikhulisa umama so iqhaza lo mama ngihlale ngihlonipha ngaso sonke isikhathi. So ukwakha image yami ngephinifa ukuveza uthando enginalo. Yabo? Yeah. So black dance bafethu eshaya number. Yeah. Mengenzisa nje kancane mengithi uthando liyabukisa endleleni nje. Anguba luqala ngokuba luhle. Lugcine ngokuba muncu nje. Uthando liyabukisa endleleni nje. Nguba luqala ngokuba luhle. Lugcine ngokuba muncu nje. Black dance emoyeni bafethu Nanda 88.4 FM. Black dance lo nozanele emoyeni bafethu. Ngiphathe singileshisayo ku YouTube. Ngiyatholakala music video. Nakhona futhi kahle ngiphila isintu. Mengithi ngiphila isintu. Art is my culture. I am African. So I have to present Africa. Oh, we are represent amona. Nanomini. Alright. Asikhulume ngayo ke I single yakho Follow Your Dreams isho njalo ibizwa ngalokho. Why is that? Why ukethele isihloko or what inspired the single? Isingili yami ngize ngithi Follow Your Dream because ngitheme ngenza le ngoma ithwele ngithole khona uBlack Dance wangempela. Yabo ngitheme ngenza uNgyamthand'uDj Zinhle ngathola ukuthi okay nango kuBlack Dance. uBlack Dance ilo muntu engangifuna kuba uyena ke manje so ngase ngiqala ukuthola isound yami nengiyifunana ukuthi mina ngifunani. That is why I said the album ngase ngabiza album yami ukuthi Black Dance Follow Your Dream. Iphupho lami yona into efanele ngihlale ngiyilandela ngaso sonke isikhathi. Yes, let's talk about that Black Dance. Black Dance asihlaziye ngesizulu mase Black Dance umuntu odansa umdanso wesinto usho njalo umdansi omnyama ngithi yeah so ngikhule ngidansa ngidansa ngiyakuthanda ngase ngavuselele ngagcina sengubumculi yabo so legama ngitheme ngibuka yabo yazi mophiwe yonke into ezifikele iqiniso yabo mophiwe yonke into ezifikele yabo awena uzenzelayo ukuthi okay manje ngifuna ukwenza ukuthi but kuyayifikela ngoba usukuphiwe yabo I choose igama la Black Dance ukuthi ngangiliphiwe vele yabo because uBlack Dance ilo muntu ongaphakathi kimina. Alright. Yeah, uBlack Dance lo muntu ongaphakathi kimina ekuyena kumele ajabulise abantu. Yeah. So mina ngiyampresenta uBlack Dance. Ngiyakuthola. As you see, umthokozisi lo upresent uBlack Dance. Ngiyakuthola. So now we've been talking about a single yakho. Asikhulumeke ngealbum ukuthi in the future can we expect the album phela ngoba uyiqala ngama singles vele or you just testing the waters ubona sikuzokwenza kanjani ngayi singles then or i-album khona ama artists ayahluka ama artists ne because I've interviewed you guys khona othola ukuthi ukhiphe single already with 12 other tracks but nje usawabekile ukuthi no wathi ngiqale ngitesta manje ngale wena ihamba kanjani procedure yakho engakusho mengikhuluma nje as uBlack Dance unengoma